Uyabona mangathiwa bonke abantu izibongo zami bayayilalela bese beyayi-understand. Iningi sense engenzeka kubantu ngoba ukuthi mina ngubani kahle kahle kulele kuyibongo zami, ukuthi ngibukhali ngakuphi kulele kuyibongo zami, ukuthi what I'm capable of yonke lento ifinqiwe yaba lapha kuyibongo. Mangathiwa abantu uma ngisho izibongo zami bayayilalela bese beyayi-understanda, awusoze wadukelwa yimina. Uyabona nje bangithi igama ngubhaka isibongo wakanzama, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile. Wathinta ubhaka udakwe yini? Ingqwele ebhuqabhuqa imizi yabafokazana ngotholodwa likaMentshisi. Ithuluza ngihambi lalo ngilifice ensimini. Yabo lethi ithuza ngihamba ngilifice emini, kusho ukuthi ungangikali, ungangibheki ukufika kwami kwamandla kuwodwa. Mase ngifikile ngizofika ngenza umehluko la sengifike khona. Mase kuzothi yithi ithuluza ngihambi nalo ngifice ensimini, ngunogwajobhajwa ikhulule umfoka amakhanda khanda ingqwele. Ngingwele ingangithi nje ake ngibeke step by step understand ukuthi ngingwele, hayi ingqwele noma ikuphi, ingwele ebhuqabhuqa imizi yabafokazana. Angazi noma usakhumbula ligama lengqwele ngalithola nini. Mhlawumbe ngikukhumbuze igama lengqwele. Kumele ngabe bonke abantu abathi bazinyanga bayangihlonipha mangikhuluma, kodwa ufica ukuthi abanye baloke beze engathi bayazi. Yabo mangathiwa inyanga mangikhoza ngoba sengiziprove kaningi. Igama elithi ingqwele ngalithola ngesikhathi kwakhona umfana wakaMakhaza mangaphosisi owayethi wenza i-event la ezorecognize inyanga eqwaqade emakhanda ngokuba indlondlo. Inyanga zahlangana ndawonye, ngisho ezaseGoli, ngisho Sigutshana, ngisho baba udokotela, ngisho bani yabona bahlangana ndawonye. La ngaphuma khona ngathi mina iscam less, ngaphuma ngedwa ngathi scam. I-event yayizoba seMoses Mabhida sebesabsile ngayo, bethi kuzobe khona ngisho isilo. Ngathi uma kuukuthi isilo sizohambela izcam, shuthi naso kobe kusiscam. Ngasho futhi ngangisho into ezokwenzeka ngathi bazothi mangabe sebebona ukuthi akwenzeke eMoses Mabhida bazobe sebefuna ihall. Ngathi ngomhla ka28 ngathi ngomhla ka 28 September even uSigujana uyobona ukuthi scam leso. Kugolozwa kuze wenziwa ama-interviews kuthiwa yikho lonto. Wathi mawushaya umhla ka30 wela ngale event, yila inyanga zasho khona zathi kanti ngampela bekuyiscam, kwase kuba yimini ingqwele. Kwakumele from lapho zonke zingihloniphe. Kuthe noma kufika iMK, ngasho ngathi MK iyi-wave, umehluko iyi-wave enamandla. Ngasho kodwa ngathi inyanga lezi ezigijimayo esizibonayo ukuthi siyazazi zama-scammers ngeke ziye eParliament. Kwathiwa nginomona nakho namhlanje national behleli iParliament. Ikhona inyanga oyibonile yaziyo lapho. Ngasho nini ukuthi inyanga eziye eParliament behleli iParliament? Ikhona inyanga oyibonile. Sibonge kumsholozi ngoba siyababona amakhosi ukuthi akhona, siyababona abaholi ukuthi bakhona. Sazivele sifuna lokho. Ngibuza ukuthi ikhona inyanga othi nansi ngiyayibona ebigijima nebezigijima, ikhona oyibona inyanga lapho. Ekuthiwa babengilalelile
ngithi madoda ngeke inyanga iye eParliament bathi hayi sekushiwo kathiwa kunenyanga ezomela inyanga eParliament ngathi kukholwane nifuna ukukholwa kodwa ayikho inyanga ezona nangampela iyanga inyanga. Ngikhumbuzelani lento engishoyo ngikhumbuza ngoba ngiyagoqa manje and kufuna kubhekwane nohambo olusha ngoba likhulu uhambo ozohamba. Ipolitiki yangamanje iyamanje ayifani namanye amapolitiki kanti ipolitiki iyona edecide ukuthi kwenzakalani ezweni. Uma kudunguzela ipolitiki shuthi nezwe lizodunguzela. So that is the reason why ngithi kwathi noma kunenyanga eyayibanjwa inkunzi yehle ebhanoyini eGoli ngasho mina ngathi kunenyanga ebanjwa inkunzi ebhanoyini yavuma yathi hayi ngampela ukhona usiso wayikhuthuza ngaze ngasho ukuthi kwenzakalene ehotela seyingene ehotela ngangifuna ukukhombisa abantu ukuthi mangithi mina ngibheka izinto angidlali ngasho mina ngathi even iqala lika Senzo Meyiwa ngasho ngathi uKelly Khumalo ngeke baze bambophe ngaphinde ngasho futhi ngathi laba baboshiwe izwa nje ukuthi how much complicated this thing is because phela laba baboshiwe uma ukuthi lekaboshwe uKelly Khumalo shuthi ibona abanecala uma bephuma lapho shuthi oKelly Khumalo abanecala kodwa mina ngikwazi ukuthi ngithi laba baboshiwe abanacala inkantolo izobadedela bese ngithi uKelly Khumalo sabadedeliwe laba but uKelly Khumalo still ngeke azaboshwe abayihlupha abantu ukuthi king yini ube namandla mangaka ukwazi ukubona into ethu because ejulile leyonto kwathi noma kwama elections during umhla ka29 abantu benguma-queues beyovota ngathi ngifuna ukukhuluma ngokuthi yini ezohola ezohamba phambili ngathi national iANC izozilida ngathi provincial iMK izolida ngathi ngacacisa ngathi kodwa izorojwa iMK ukuthi mawusuba ulidile amaphesenti abakanjani obani percent iParliament kufuneka ube no 30 ba no 230 I mean ube no 5+1 or 50+1 no more bani thina banga spiritual sahlangani ayikho mathematics lapha emazulwini thina sibheka ukuthi ubani ophambili thina ngokwakamoya sazi ukuthi umuntu ophambili uyena ofuneka phathe ngokwasemazulwini nje ukuthi urojwe kanjani emhlabeni sengokwakho lokho thina kodwa nje ngokwakamoya sazi ukuthi umuntu ogijime wabaphambili uyena ofuneka wine evening marathon umuntu owinayo umuntu onumber 1 ukuthi bayirobhe kanjani bayisebenza kanjani ke criteria yabo nabo ukuzama ukufeza izinhloso ezithini sekowokwabo but siqedile thina ngithaka ngithi into le ndaba because ngiyabona ukuthi khona abantu abaningi abanga understand ukuthi ubani uKing Bhaka uyabona noma yinini mayingakhuluma ngathi sekushiwo esigodlweni uyabona ayikho into ebi complicated njengodaba lesilo namanje complicated because ngifuna ukukhuluma ngeringi because indaba isuke eringi uyabo ngasho ngathi into ezokwenza izinto zibe ngcunywana kwisilo because ngiyasibona sinengqinamba unyazi alahambe liyobhabhadisa isilo once labhabhadiswa kunomoya ohamba neringi olwayo once kwabhabhadiswa unyazi izokwehla yaphi nangampela ngiyaqala mina ukubona isilo sihlonishwa kanje wonke amaqembu kakhulukazi bengibuka nje ileadership yala eKZN iya kwisilo ama event organizer isilo njengamanje sithathwa njengesilo ngampela isilo kanti ubusubona ukuthi kunabafana isilo abafuna ukudlalela kusona nje noma ikanjani even ugovernment ubeseqalile isattack isilo kwajika izinto nani zasifavor isilo mina ngikhuluma izinto ezileyo level ingakho namanje ngisho ngathi ngisho 2 years back ngikhumbula kahle 2022 ngathi uRamaphosa uyolithatha ihlandla lesibili ngasho leyo nto ngayilandelisa naleka yeqala lika Senzo ngathi uRamaphosa uyolithatha ihlandla lesibili ngasho ngathi igcineni leyo video ngisho ngale yamnyaka
nangampela ulithathile njengoba selithathile manje ngasho futhi ngathi ngeke azaliqede angikhulumi mina into engizwe izolo angikhulumi mina into engizwe last week thina sibuka le phambili ngoba sikwazi ukuhlola inkinga zabantu mina mangihlola mina ngihlola ukuthi ngithi phansi kwetafula phansi kwetafula kwake kwaqathaka irice nithi niyadla khona isokisi laduka khona iande yaduka khona umuntu wakini owadukola ujini uyanithakatha uthakathwa umndeni angisebenzi mina uyabona onesi bantshontsha ingubo yakho uzelwe so manje bakuthwebula funeka kulanda ingubo u5000 angisebenzi nomsangano mina ngiyona impatha mina kuxoxa kufakela mina nangisikisi mina ngikhuluma into esuke yenzeka ukuthi yini ephazamisa impilo yakho njengamanje mase kuyahlehlwa ke from lapho this is what I do mina umakhandakhanda hayi ukuthi kwimanje mina abantu la mina ngikaze nguveze umakhandakhanda la ngithi nanka amafutha kamakhandakhanda nanka angikaze ngiyenze le nto mina ngoba into enepower iyahlonishwa iyaprotect into evelayo kumina kuvela idamu mase kuvela ivillage kamakhandakhanda mase kuvela amabhena mase kuvela abantu bebonga amandla kamakhandakhanda hayi kodwa ngizoma la ngithi makhandakhanda unjena uhlanganiswe u1 no2 no3 no4 uyakuze mina ngikhuluma mina izinto ezokwenzeka umakhandakhanda nginqobela ngawa abantu mase ngibanqobela ngize ngibatshela abantu ukuthi mina ukwazi ukufika ngisho ekhaya le ngihlala khona number 44 Rocky Ridge Road noma uthi King Bhaka noma unje King Bhaka ikuthatha ikubeke la eRocky Ridge mengabe ufuna uyedamini King Bhaka Nzama Dam thatha ikubeke mina ngikhuluma into eqondile mina ngilwela abantu for real umuntu o-exploit umuntu uyisitha kumina mina ungangibuza noma ingane angisoze ngayikhuluma into engingayazi buka nje ngithe ngisho ngathi ngendlela engibona ngayo because abantu besebeqala ukuyingabazi MK ngathi uyabona into ezosiza la umsholozi kunomuntu owamfela bangeyisa abantu la bethi ngeke yenzeke le nto bethi abantu bali lo muhwengu ngathi ngeke umuhwengu unengqinamba zakhe ngibabonge kulabo abakwazi ukubonga iqiniso labo ngibabonge yabona ama message engiwatholile abantu bethi siyabonga my king bethi my king uNkulunkulu akugcine ngiyazibonga lezo zilokotho noma inini mase ngiyikhulumile into nansi into ke la uRamaphosa ngeke aze aliqede ihlandla lokho kumile King Bhaka uma ngaqedi ihlandla kuzokwenzakalana kunamadoda awu2 agebhela ukuthi yiwo hey abantu basazothuka abantu uPaul Mashatile naye ugebhela ukuthi uyoyithatha lento yokuba upresident mangabe kwefuna Ramaphosa neDA ifuna umlungu wami uSteinhazel bathi mina esigodlweni akuveli laba babili akuveli uPaul Mashatile akuveli futhi uSteinhazel kufuna ningibuza ukuthi ubani ovela kuvela umuntu oseceleni kwayimina ngisafuna ukuphindela khona ngiyoverify ukuthi kanjani because esigodlweni confuseke nami this time because nami ngazi ukuthi bengabe ehlula Ramaphosa it's either kuzoba uPaul Mashatile noma kube uSteinhazel mangifike esigodlweni icandidate makwehlula Ramaphosa yenye we kuvela enye yabo kukhona into ekuyenzeke uphathwe ikhanda ukuthi sithini ipolitiki kanti madoda kanti kwenzakalani so njengamanje ngifuna ukuyisho levelayo hayi uPaul Mashatile hayi uSteinhazel khona enye inkunzi evelayo eceleni but because nathi njengoba sinepower sazonyukela khona ke ukuze makuthiwa kunyukela entabeni siyobeka imbono yethu masihluleke lapho ke kobe sekushawa ifinal yokuthi yebo kuzoba nje kodwa khona vela isigodlweni ukuthi nansi inkunzi okuyiyona ethwelwe imimoya ngeqoma akakaphasisa ukuthi yiyo
kodwa khona esatshale ngeqoma nizwe kahle manje khona abantu abazidomu othi mawusho ubanika abantu ilight ukuthi kunesimo esikanje abantu bathi usuthe ngithi mina manje akukaphasiswa ngokwasesigodlweni ukuthi iyo kodwa mina ngisathuswe ukuvela kwayo ngoba mina bengilindele uPaul ngilindele uSteinhausen kuqhamuka inkunzi eseceleni okuyiyona esaphathwa imimoya ukuthi makuphumule maphosa ngingene yona sekuzoba nethuba ke lethu la kamoya ukuthi angazi abantu bazo understand yini ithuba lethu lokuhlangana ukuthi mangithi emkhathini usuke mawuthi emkhathini usuke wenzela abantu ukuthi babe ne clear understanding ukuthi kwenye level kodwa mawuthi emkhathini abantu bazothi hawu kanti nibuye niye emkhathini angithi abantu emqondweni wabo they ba limited kakhulu yabo so uma sesihlangana kule level ethe ukunyuka sizokwazi nathi ukuthi sithi cha hayilu uma ngabe ukuthi gcina kuphaso yedwa ke kunjalo kodwa hayi madoda kushubile mina bengazi ukuthi ipolitiki ukhahlelwa 99 kanje ngithuke ngoma ngibona ukuthi imimoya hayi ukuthi sinqumo sikaNkulunkulu uzwe kahle thina sibheka imimoya njengoba sabheka kuzolidi MK ukuthi imimoya ifunani ifuni MK yeKZN iphi imimoya yamaqabane alala ngoba indaba la inama spirit uyabona mfowethu failing to understand into ama spirit umuntu ohlala ekhonkotha njengazo ngisalana kulapho la uhlala khona mfowethu into elawulayo ama spirit into esingayifuni thina ukuthi ama spirit alawule wena ekumele ulawule ama spirit ingakho nje thina masiye egodlweni sifike sibone athina ama spirit mase siyaphikisa abangabe kufuna ukuphikisa mase kuphasa okuphasayo mase siyavuma mase sizotorika kodwa ungavumi ukulawula ama spirit empilweni ngisho idlozi lakho wena lawula idlozi wena cela impumelelo cela ukunqoba wena edlozini mawusuhamba wena usuyofuna leyo msebenzi yabo wamathenda cela ukuhamba nedlozi angabi idlozi elihamba nawe wena ohamba nedlozi wena okumele ucontrol idlozi ngoba mangathi wa control idlozi alicontrole wena ngekuphila ekhanda phela kugcineni idlozi abantu abashona lapho mangathi abantu abashona baya control sokufica ucosha amaphepha sokufica ukhuluma wedwa sokufica uhleka ubala sokufika usina ungazi usinani sokufika ugijima kodwa akufazi sokufica wenza izinto ezisnacks controller ukuze imimoya ikuze ukuthi ufunani nike direction mawucela ukuthi ngicela impumelelo ngicela u1 no2 no3 kuthiwa uyayithuma imimoya ingakho kuthiwa ngokwami ngabe kuyimpoqo ukuthi bonke abantu ababe lo makhandakhanda ekuthiwa ngiyakwazi ngabe ngibaphoqa ngenkani because kumele uthi mawuyithuma imimoya neprotection ibikhona futhi lingathi idlozi lakho liyokulwela usulithumile wena uzolandela ngemuva kodwa usukhomandile ukuthi akiyiwephi lisayohlela ngoba usushilo wena lifike lilimale phambili funa ube namafutha amakhandakhanda ipower noma selifike idlozi lakho lifike livikeleke likutholele into oyifunayo kodwa kusebenziseka wena to work hard into complicated manje inyona ziyazi letho bafethu ziningi into engishilo mina ziningi into engishilo manje into engishoyo ukuthi akunakekelwa abantu baseningizimu Afrika njengamanje abantu baseningizimu Afrika abafuna usizo wake wambona umuntu wesifazane ona wonke ama qualities ukuthi abe athola umshado kodwa angayitholi indoda ezumshado but wonke ama qualities unawo neSouth Africa iyimisela ukwenza yini noma yini iyimisela ukusupporta kodwa inkinga ayikabathola abantu ethi shosho masupporte lo shosho kuzokwenzeka bese bethembile kwiMK nakho ke sekwenzeka iphithiphithi nansi nayo abanye abaholi beMK benga ngene emaparliament sebeqala bephusha ama voice note angasile yabona so abantu saningizimu Afrika bafuna umuntu ozobahola ngokuyiqiniso kinga iqiniso lincane kakhulu emhlabeni lincane iqiniso emhlabeni kodwa mawungalaleli inkulumo zami bese into engiyishilo bese nawe uyazi-aligna kuyona ngeke uzwe isono ngithi angene lo live namhlanje
ngikhuluma ukuthi kahle kahle mangabe ngithi igama kubhali isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi intupha kudakwe yini ngingqwele ebuqaphuqa imithi abafokazana ngotholodo likamentshisi ethuluza ngihambe nalo ngilifice entsemini qamuxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abantu ngwili elesithathu elenkosazana dame ngingasho ubusika nehlobo nqwele ngaphuphi ngeke ungifice kuthiwa ngiphuphile ngeke ungifice kuthiwa ngidlelwe umuzi ngeke ngidlelwe umuzi ngeke sorry bandla kwinyanga sorry bandla kwinyanga okwaduma ukuthi nemali edlelwe umuzi wayo inceba lendoda lihlekwa soli lapho mfowethu ngokudliwa komuzi wakho uyabo ngidabukela nje izingane bezinikhaya esezingenalo ikhaya dudu lapho mfowethu yabo angikuhleki la ngokudliwa komuzi ngithi nje dudu lapho sigujana mfowethu umuzi uyabona uyikhaya akufanele kudliwa umuzi uphinde futhi ungayitholi iposition ekade uyifuna yabona ukufike ungaphumeleli noma sekuzanywa ungakwazi ukuye eParliament ibhlungu liyanto thina siyakwazi phela ukubona umuntu bengabe ngempela izinto zakhe ezingahambi kahle awukwazi ukuye eParliament noma usuzama ukuthi ngifakeni bafethu ngalungi kodwa lapho lapho uyadliwa umuzi bengathi kuzovuka ngapha sithi dudu lapho mfethu uyabo kunezinye izinto nathi kumele sidabuke ngokuthembeka kuzona singadabuki sibe sihleka sidabuke nje nathi ngoba ngempela kunento ezibhlungu kodwa uNkulunkulu enomusa ingakho kuya kwemnani sometimes ukuganwa unkosikazi uhlakaniphile ngoba unkosikazi uyakwazi ukuyifukamela izingane ngesikhathi sobunzima uyabo kona angifuni ukuthini ukuthi ke ngizwe ngobani noma ngibone izingane noma nginjani ukuthi khona umuzi uhambile hayi ke usuyongivuma futhi lapho mawukuthi mhlawumbe ngishaya eceleni kodwa ngithi nje sorry ndoda akumnandi ukudlelwa umuzi ngalo hlobo kwenzeke ngakhona mfowethu uyabo dudu futhi akumnandi uthi ungangena eParliament mase kuzongena abafokazana nje eParliament kade usutshele nabantu ukuthi eParliament uyakomela izinyanga sithi dudu lapho mfethu ngasho kudala ngathi empilweni mawulwa uthi uphethe into bekumele ngangayisho lento le izinyanga athi izinyanga zifike zithi zizosiza abantu mase ihlukisiza zona akumnandi nje ukubona inyanga ifuna ungena eParliament engingangeniki kube kuhlungu izikhale ithi sengiqhume kangaka ayimnandi liyonto bafethu uyabo ibhlungu liyanto uyabo ibhlungu kodwa mangathiwa ngiyalalelwa ngaba angijena inkinga ngithi ngikhuluma umuntu abejaha ukufuna ukungiphikisa kanti akazi ukuthi ngisuke ngiyithatha information ngasho la ngiserious ngathi ayikho inyanga ezoye eParliament kwathiwa nginomona khona waze wabhala kuma comment ku YouTube wathi King Bhaka usigujana uzoya eParliament bese eParliament ngathi khohlwa mfana ngicabanga ukuthi nawe uzoyibona le lento ngathi khohlwa mfana lapho phela akanawo amandla akanayo into anayo iphathekayo akanayo futhi into yamandla anayo yabo athi izomkwazi ukumfukula imbekele ekhaya mangabe unento kuskemela abantu uyiyona ke yayisebenze mawuzoskemela umuntu kodwa mase kumele kuthiwe fight for yourself hayi akufani nathi esikwazi ukusho into ukuthi kuzoba nje noma kuthiwa leyonto ibizoba nezingqinamba ingenzeki mase ngishilo ufuna ngithumela ipower ihambe yenzeke ngoba ngikhuluma into engekho njengoba ngisho ngithi mina makuphumula amaphosta ngiyazi le video izofika kodwa amaphosta makuphumula amaphosta khona omunye umoya ovelayo uyabo yes ukhona uPaul Mashatile uStan Hezen khona umoya omunye ovelayo engakafuni ukusho igama lawo iwona ke lo moya ovelayo oyingozi edlula laba ababhekwa abantu yilo ngakavili why King Bhaka uthi umoya khuluma lo language emazulwini umuntu akabizwa ngegama kusuke kubalekela lento iyokuyi implicate emhlabeni kumuntu ubizwa ngomoya ngoba sikhuluma into esiyibona esigodlweni ongekwazi ukukhombisa omunye umuntu makufika ubufakazi funeka usho mangithi khona umoya ovelayo ithatha into ngoba injalo wena uyobona amasekwenze ukuthi hawu nangu sibani kodwa shosho next week ngizolisha igama lalomuntu lo
loku yena okuzothi makwehlula amaphosa mase angene ngembobo yena into jobe ilapho ezobona khona abantu ukuthi akuyona into yokudlala. Ulosithathu ngibala ku Rocky Ridge eKing Bhaka, bese kuthi ngomgqibelo ngiyosebenza abantu ngezandla zami ngomakhandakhanda edamini lamakhandakhanda nasetsheni lamakhandakhanda. Etsheni lamakhandakhanda noma kuthiwa uhamba nesilwane sakanani siyakwazi ukusilapha etsheni. Edamini usuyomukela amandla okunqoba, bese umukela umakhandakhanda edamini, bese uyahamba usuye ekhaya usuyonqoba. Kwenzeka nini lokho? Kwenzeka ngomgqibelo. Umakhandakhanda wona awubizi ngoba ngeke ukhalele u7,000 wakho uma ngizokuyalela ukuthi usebenze kanjani. Kodwa mawufuna ezami izandla ngikukhalela u10,000 wakho ngoba shosho case suke siyonqoba. Cabanga yonke lento, even ngisho noma usufika ekhaya ngiyakutshela ikhaya asilisebenze kanjani kuleyo package nje leyo, yabo. So nje okwamanje ngicela ukuma khona la ngisazoqhubeka probably kusasa ngo8 as kulo sithathu ngo8 ebusuku ukuqhubeka nomunye ulife. Kodwa into engiyifuna kusasa bengifuna ukuchaza amaphupho. Bekade ngagcina ukuchaza amaphupho kanti abantu ngabona ukuthi banamaphupho amaningi bengifuna ukwachaza. Uma ngizowachaza ngiyaye ngivule omunye ulayini mase ngiyawachaza ngamaphupho. Into engisuke ngiyishila iba yiyona ngoba ithongo lakho noma idlozi lakho noma ispirituality sakho siyafisa ukukhuluma nawe, siyazama bese ningaxhumana. Ayikho into ebaluleke njengokuxhumana. Ifana noma nithandana uyindoda nomfazi, ayikho into ebaluleke between indoda nomfazi ukuthi baxhumane babe ne same understanding. Uma bene same understanding emazulwini kuthiwa bamoya munye, kubalula ukusebenza. Kodwa uma bengaxhumana endlini sekumele ube khona umuntu omfavorayo manje ngoba sebehlukene bayalwa. Uma belwa namadlozi abayalwa kulethe inkinga ke leyonto. Papa yini nginithanda kakhulu, uNkulunkulu anibusise lapho nikhona emakhaya. Thank you so much. Inamba yami 0798130260. Ngicela ungiwhatsaphe ubhale. Why uWhatsApp? Yingoba ngiba busy kakhulu ebusuku ukufunda oWhatsApp. Angithi angilali mina. Kusuke kusetshenzwe ebusuku. Uyabo bathi bethandaza ngo12 emakhaya. Mina ngisuke ngifunda oWhatsApp ngiyaphendula ngenza yonke into. So uma ngabe uzofaka iVN ayilaleleke ebusuku. Ebusuku nje good mangabe uzobhala uphendula ubhale yonke leyonto, uyabo. So ungcono uWhatsApp and usuku usulele wena mawubhala uWhatsApp ngizophendula ebusuku ubone ngakusasa ngiphendulile uma ngingaphendulanga during the day. Thank you so much. Baba yini angikhulumi ku Facebook nakuma inbox, ningadlala ama scammer ayibize ngoKing Bhaka athi faka no 600 no 300, angikhulumi lapho. Thank you so much. Baba.